Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. When you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, latest updates. Lena Makhumalu. Basukuze kuzoba lula ukuthi uyizwe le video angisho. Lena eyala abantu abathi le ndaba isizwe kuThando Nes'thembu i-TV show saphinde sezwa futhi nakumanye ama-radio stations or amanye ama-interviews ake enziwa ku-social media enziwa uMakhumalu kuthintwa nje leya ndaba encane iyajikajika le ndaba. Yayizwa-ke le video le eyalabo bantu kuphela laba nje sebetholile ukuthi ekuqaleni kuthiwe kwaphinde kwathiwa manje sekuthiwa kuKhozi FM sekuthiwa ngoba kuyashintsha. Ngenzeka ukuthi mhlambe-ke nokulalela akufani. Kukhona abalaleli Uthando Nes'thembu, balalela futhi kulama radio stations, baphinde futhi babuka nalama interviews enziwa ku-social media, kodwa abaze bayithola into eshintshile, konke kuyafana. Nomunye futhi ngenzeka ukuthi wabuka kuThando Nes'thembu wathola ukuthi kubeke ukuthi ngalonyaka uMacele washada isikhathi esifishane eduze kwaMacele kwaba khona uMasawula, kwase kuba khona ngesinye isikhathi okwahamba ngaso kwaba khona kwayiwa kumndeni kaMayeni, kwaze kwavela-ke nobaba Mayeni efakaza ukuthi kwenzeka kanjani kungaqhubeki ney'nhlelo ngalesa sikhathi kuneminyaka ebekiwe. Lo mnyaka wenza ukuthi kube specific kaMacele ngoba ingakho besicelebrate u-20 years kuloya nyaka esigcine ngawo Uthando Nes'thembu noMacele u-20 years esashadile nobaba uMsiliku. Kodwa le video kuzuyizwe okwesibili iphendula lo othe mayelalele sekufika kuleya ndaba wathi hawu isishintshile-ke manje. Nakho kwami uma mhlawumbe ukuthi indaba uyikhulume 10 years ago kuyindaba eyiqiniso angeke ishintshe eminyakeni elandelayo ngoba usuke ukhulume iqiniso ngaleso sikhathi. Ngesikhathi sokuba nesidingo sokuthi ushintshe mhlawumbe uyanonga, mhlawumbe sowukhuluma iphutha, mhlawumbe sowukhuluma okungasile iqiniso ngaleso sikhathi. Ngizokwenzela-ke ngento nje engajiki isibonelo seqiniso, kodwa lokhu akuhlobene noThando Nes'thembu. Yabo la eSouth Africa ngesikhathi esihosta i-World Cup ngo-2010 igoli lokuqala esaba nalo lashawa uShabalala. Yabo lento engikwenzela isibonelo ngayo ayihlangene noThando Nes'thembu. Ngizama ukukhombisa nje ukuthi into eyiqiniso isala injalo ngisho ngaba iminyaka ewu-100 ngoba leyo yaba yiqiniso. Abekho abantu abafike bekwazi ukuyinonga beyijike ngoba iyiqiniso. Mase kuthi lapha-ke le abantu abathandanayo nabantu abafika kuthina lapha njengosaziwayo ama-public figures, kunengxenye yabo abafuna ukuthi siyazi, kunengxenye yabo abafuna ukuthi singayazi. Kunezinye mhlawumbe izinto abangathi uma beyikhuluma mase zijika indlela abantu abababona ngayo. Uyayizwa leyo nto. Into yokuthi sizula sidolika nginqena ukuthi ngiqhubeke nale ndaba, kodwa manje kulona othe isishintshile. Kungenzeka ukuthi kusukela iqala lapha kwishow ibekwa ayicaciswanga kahle. Kunesizathu-ke sokuthi ingacaciswa. Yikho sengithi mina hayi velani niyeke ukuyivukuza ngoba sekubonakele kaningi ukuthi hawu kule interview yindaba kube nendaba esihlukile. Yini manje ku-season 6 mase kuqhamuka ne-office futhi yini kuhambe yabo yilokho kuphela bengithi lokho othi nje ngoba iyashintsha ibambe lapho ukuthi iyashintsha ingoba kufanele ukuthi kube njalo. Kanti manje mawuvele nje wasuka wathi mina kwasho kwacima kanjani ekuqaleni ukuthi uthi once abantu bazi ukuthi okay kwaba into kanje abantu balokhu beyilandelela. Manje into eyenza ukuthi beyilandelele kusuke kulobu kune-question mark.
Manje le yinto abanye abakwaziyo ukuyibona ukuthi le ndawo ine-question mark le. Yini le yenza ukuthi kube ne-question mark? Nale yenza ukuthi hawu, yindaba namhlanje uthe izolo wawusuthi. Hawu, wathi ngaleli langa. Kanti kodwa ukhuluma ngento eyodwa. Kusuke kukhona okuthi emanzini kuwashaya lapho yabo. Into engiyishoyo ukuthi-ke hlonipheni-ke osekufanele ukuthi nikuhloniphe. Mhla abanikazi bendaba befuna ukusho ukuthi hhayi kahle kahle ilokho okwenzeka ngesikhathi esithini sahlangana kanje kuphela, iyobe ixoxwe yibo. Manje ngoba vele abayivezanga le, abayivezanga. Yabona nje kwenye isizini kukhona la amanye amakhosikazi athi uma kwenzeka ukuthi kube khona unamba 5 bayahamba. Wasethi ubaba uMsoleko phela bayakhohlwa ukuthi ngabathola kubantu. Wavela unkosikazi othinta ile ndaba ngoba iyiqiniso nakuba into ezwakala ingemnandi. Wathi-ke kodwa phela kuyenzeka ukuthi afike ongaba upotential, afike kukhona omunye yena ngezenzo mase yamdlula mase-ke lo eyawina. Why kwaba khona unkosikazi oyifakazelayo le ndaba kwakungasile iphutha, uyabo. Kodwa thina saze sithi kodwa siyibuzanga, kodwa ngithi nayo-ke yaxoxwa kuThando Nes'thembu. Kulena-ke mawumuntu othe walalela uThando Nes'thembu, walalela ama-interviews, walalela nokunye, wezwa nje kuyisitori okufanayo, yingakho kuwe kuzozwakala sengathi ngiyahema. Kodwa kulo othe lalela uThando Nes'thembu wathi hhayi, ekuqaleni akushiwo konke lokhu. Manje sekushiwo okunye, manje sekunokunye. Leyo ndawo kuphela besikhuluma leyo ngxenye ye-interview ngiphendula lowo onalowo mbuzo lo ukuthi kusuke kungasilo iqiniso uma kuzoba njalo. Ngoba ngeke uthi into eyenzeke namhlanje, yabo nje lolu suku lanamhlanje. Into eyenzekile, bambalele eyenzekile. Mase usuxoxa ngayo ngelinye ilanga usukhuluma enye into. Phela usukhuluma iphutha. Kanti manje uma uhlele eqinisweni uyasho nje ukuthi hawu ngalolu suku kwenzeka ukuthi ngalonyaka babambeka abantu ukuthi awu yabo. Mase sihamba futhi isikhathi bebuyela abantu kule ndawo efanayo bazolokhu bethola lo ngoba wawusho lo Kodwa futhi manje uma wafika wathi ekuqaleni wena wase kwahamba isikhathi wasuthi hhayi bazothi abantu hawu wafike wathi manje sowuthi hhayi ayifani-ke lento. Ayisafani-ke manje no hhayi awufani. Yilapho-ke leshayisana khona. Lena-ke sibangwa abantu nabanye sebethi hhayi thulani niphume ey'ndabeni zabantu. Ngoba nifuna ukuxabana nami manje. Ilento engiyishoyo ukuthi uthule ey'ndabeni zabantu. Lokho enixoxela khona kufanele ukuthi nixoxele khona. Lokho engingaxoxelwa khona akufanele ukuthi anifanele ukuthi nixoxele khona. Mase benixoxela-ke sebeyonixoxela-ke mase bethanda. Khona ngeke uze ungizwe-ke uma wukuthi wena ulalele uThando Nes'thembu, waphinde walalela nama-interviews, wezwa into eyodwa, wezwa nje kuhambisana ukuthi hawu. Mhlampe wena futhi nonyaka uyawazi. Thina sesilalele uThando Nes'thembu zaze safika ku-season 6 kodwa unyaka siwazi. uMaceleni siyazi ukuthi u-celebrate 20 years. Kulo nyaka nje seku-21 years ekhona noMseleko. Ngoba kwavezwa lokho akufihlwanga. Uyabo? Nginikezwe umehluko. Manje labanye abafuna ukuxabana ngazi ukuthi-ke sibangile. Siyofika-ke kuy'nkulumo ezakhayo mase siyakhuluma ngezakhayo. Kodwa nje ngeke ufike ukuthi mase ubuye uthi hhayi. Kuyazwakala ukuthi hhayi lo msindo awufani nokubhala akufani. Sekushintshe kanjani kwasuka kwaya ku-hhayi. Khona-ke la kushaya khona amanzi, khona la kungekho khona iqiniso. Kodwa siyishiye kanjalo ngoba vele kufanele ibe njalo ngapha kuthina. Ngoba nakhona sithi nje akulona iqiniso asikwazi ukukhonfema ngobani akusizi iy'ndaba zethu. Thina nje sifike siyaxoxela, sihamba lokho esixoxela khona. Asithi sesilalelile sathi kodwa hhayi. Sesilokhu sisala sithi
singasho lutho-ke. Okunye-ke, thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Ozongizwa yilona onombuzo. Ongenawo umbuzo, le video nje izovele imbhore, mase bhala yonke enye into engahlangene nale video. Bye.